Ingane zawethu impela trend video phana ke enkundleni zokuxhumana ke inkosi yabakhwenyana beshadela yona ke lempela sonto ke neshika impela ke izinqwele ezingawuvali ke umlomo bafethu ke ngaphandle basikhuluma kakhulu ngicela banqala ngenibingelele kuyona ke imboso City MTV sithi nje mase qala ngane yona channel ake wenza kulungile uciphize usubscribe nayo notification bell uzithola zonke izinaba ke eshisayo nazo ke izitrendayo. Hayi ke wengane zawethu impela trend video phana ke enkundleni ke zokuxhumana ke yenkosi ke yabakhonyana ke beyishadela yona ke lempela sonto neshike abantu abaningi phana ke izinkundleni ke zokuxhumana bengawuvali komlomo uxuba ke nazo ke izinqwele kanti ke wengane zawethu impela into echaza kakhulu phana ke enkundleni ke zokuxhumana ngenkosi yabakhonyana bathi cha impela ke uyambona ukuthi ke akanaso nje istress uzijabulele futhi nje umuntu nje oziphilela nje i-normal life yakhe. Hayi akashintshwa ukuthi ke usuku lwakhe lolu olukhulu kodwa cha impela ke isinto kuyasibamba awubheke nje ehlaba nje u1 ehlaba u2 esondela ngakuyena ke unkosikazi ke wakhe futhi ngaphandle basikhuluma kakhulu la kuyena ke imboso City MTV asinethulele yona ke inkulumo yenkosi ke yabakhonyana ke naye ke umakoti ke wakhe ake nizwele Ngiyahlobisa na indandathu mayikhiphi hey ahlala ithi ngqo ufaka mntana omuntu ufaka mama enganzami hey ayihlala ithi ne awu ihlezi kahle awuyizwa uthini Angithembisa ukuthi khona engizokwenza khona engengikwenza kodwa engikuthembisa khona inhlonipho nothando nokubekezelela kukho konke izimo esidlula kuzona usibaba nomasuthola abantu musutshola zokubekezelela